kakhulu indaba ka evusa amadlingozi ingoma ehlukanisa unyaka masikhuluma ke ngoma ehlukanisa unyaka 2025 isibuyile ke bakwethu umkhankaso wakho lo wena njengomlaleli wethu hayi omunye umuntu kanti ngoma sikhuluma ngengoma ke nje engahlukanisa unyaka ile ngoma ehlaba umxhwele kusula unyaka oqala kuze ke manje ubona ukuthi cha ingasithatha ke impela iyo City Fuqa ku 2026 uyayibona ke indaba kanti ke njengamanje ke yiso leso sikhathi leso khona ke la umphathi wenhlelo umsazweni Ukhozi FM umnomzana ke ulanga lethu Ngilindele ngifuna ubona uzoliphinda indlela gama. Makhaya. Hamba kahle. Libambe kahle manje kuleka. Mfowethu, sesifikile leso sikhathi ngoba mfowethu ibuyile ingoma ehlukanisa unyaka njengoba kade ngihleli nawe nje kulesonto edlule mfowethu lana ke namhlanje sifuna ukuyicacisa nje siyibeke kanjani izinto kulonyaka yabona kulonyaka nje ngoba ngingakangeni kakhulu ngifuna ukucacisa ukuthi ileli ithuba lamlaleli lo mlaleli nje le ayikho enye into sidila nomlaleli into yenu lo yakuyona yethu so yonke into esiyenzayo la sifuna ukwenza show ukuthi kule campaign yalonyaka uyayizwa ukuthi iphelele i-right ihamba kahle so kusukela ngoJanuary kuze kube umfumfu nje njengoba uzophela nje kuleli viki esiyakulona fanele wenze show ukuthi leyo ngoma leyo siyidlalile kusukela ngaleso sikhathi noma ingenile la ohlwini lokhozi uyabo nawe mawukuthi khona ekuhlaba umxhwele mhlawumbe umngani wakhe akayifakile mhlawumbe ufuna ukwenza show akayifake manje ukuze sikwazi ukuthi mase siqala sithi sesiyavota senze njani iphakathi nayo uyayibona leyo ndaba le so yimi kanjalo nje ngicela bangalenzi iphutha mningi imininingwane sisazoyiveza futhi na online na kanjalo kodwa nje bengifuna ukuma lapho ukuthi ngenze show ukuthi le eyakho umlaleli ungalenzi iphutha futhi njengoba sekukhona undosika ayizohamba kamnandi lo nyaka ezohamba kamnandi kakhulu awadlala amacele Makhaya lalela ngoba yabona futhi into ebaluleke kakhulu esiyenzile sithola abahloli ababili abazohamba nathi njengoba sisuka manje angikhulumeli into ya mhlambe ngoDisemba manje abazobe becwaninga amavoti kusukela manje ngoba sikakaqali kodwa bazobila besibambe bumper 2 ngoba sifuna ukushaya into ethule ethedu eqondile asifune kuropa umuntu sifuna nje wonke umuntu ageze kubebele nawe ngokunjalo ngoba madoda ukezokala nathi ke indaba ke ekuyiyona ke umlaleli ahlaya icunsi lamathe uhlomlani ohlukanisa unyaka uhlomlani umlaleli njengokubamba iqhaza njengoba suke bamba iqhaza ngokuthi ke avote eziqiniseka sokuthi ingoma ke isifaka ku 2026 angiqale la ngoba abalontuza abaxhasi bethu ababesixhasile ngonyaka odlule babuyile futhi samlani lezo ndaba iBlack Mobile ihamba nathi nje ayidlali kancane uyabona ke nje obi ihamba nathi kodwa yabona ke komkomelo ngizoqala la kwabalaleli uyabona nje obasakha nje siyaleka umhla ka31 kunemkomelo yama cash prizes esolibele siyikhipha silibele siyikhipha nje kancane senze njani na siyakufuthumeza phela ukuthi awulungele yona umhla ka31 so mawuqhubeka nje uvota uyibeke ethubeni elikhulu njengoba uqhubeka uvota njalo kungenzeka nawe sikuthinte mhlawumbe uyithola usuhlabana nemali emnandi kakhulu ngoba ngeke ngisho manje ukuthi malini kodwa izobe imnandi ngalendlela emangalisayo uyabo kuyothi ke mase kushaya umhla 31 uzoyizwela ke ngemoto enhle ngalendlela eyisimanga and into emnandi ke futhi soyiletha le moto bathi bayosilethela khona la emahhovisi khona soyibona sonke nalonyaka umuntu uzohlanganisa unyaka uzowina imoto injalo nje ayijiki ngoba manje singahleba phakathi ihlobo lemoto hayi ngoba khuleka kodwa imoto kusala ikhona ngoba yabona ke futhi imnandi kakhulu lokho ngakuthembisa imnandi kakhulu kodwa ke ngingaqedi lapho ngoba into esoyenza futhi khona leli body lethu leli silithandayo la esobe siveza phela khona ukuthi nayo ke ingoma eqhamukayo nayo winayo kanjalo so libele siyenza nje kancane kodwa kuyiviki lokugcina mangingaphosisi siyayizoza ngoba siyayizoza phela phela abantu behlelele kulukule ikhona lokuthi kazi injalo nje ngoba ijiki kuyezokala kuqalwa nini ke ukuthi abantu bavote bakhetheke ingoma bafisa ukuthi ingene ku top 10 into engizoyicela ke ngoba yabo nje basiqeda mina nawe soqala ke sithi ukuposta nemininingwane kwi-website yethu ama socials kanjalo nokuthi into zethu izohamba kanjani so ngizocela nje impela abalaleli bethu baqalaze kakhulu nje lapha kuma socials zethu einkundleni ezokuxhumana yonke into izobe ikhona kungekudala mfana uqedile ungathola
khona okushodayo right uqedile ungethola hayi ngizwe yonke into mina mase umlalelise ngimbuzele kule emhlomelo ngoba iyo kahle hle abayizwa kahle hayi mase ufike lapho mphathi hayi akuleka yonke into right kakhulu ngiqikelele kakhulu ngoba yabona ukuvota ikona impela okuzohamba phambili yabona futhi njengoba kade ngikhuluma ngale mhlomelo le ama cash prizes endleleni ayi ngiyacela kakhulu angeke bayisole ngoba please ibambe ngakho ngoba amen Ndosi siyabonga uphile mfowethu all right umphathi ke wenhlelo emsazweni Khosi FM umnumzana kulanga